Amaphoyisa abefike nawo wonke amathuluzi awadingayo okungena kulezi zitolo okubikwa ukuthi zidayisa impahla yomgunyathi kanye nengavumelekile kulelizwe. Kushaqwe impahla yokugqoka, izikhwama kanye nezinto ezisebenza ngogesi. We have been seizing since this morning counterfeit clothing, sports apparel. We also have footwear, bags. Also amongst the seized items are several electronic equipment and items. Osomabhizinisi bathi ukuvalwa kwalezi zitolo kuyabashaya ekhikhini. Lo mkhankaso usilimaza kakhulu ngoba amatekisi anyukile, sivukela into engekho sithi sizothenga ukuze sidayise. Ngapha asiwutholi no 350, sizophila ngani? Abathengi bayanxuswa ukuba beqinisekise ukuthi imikhiqizo abayithengayo isemthethweni yini. You have the right to ask those who are selling those products if those products have been certified by NRCS. Before any product, the products that we regulate can go into the market, we issue what is called a letter of authority to give it a stamp that this product is safe for use. Uhwebo olungagunyaziwe nolufaka ukudayiswa kwempahla yomgunyathi ludla umnotho wakulelizwe imali elinganiselwa ku100 billion wamarandi ngonyaka. Kanti ke lungenye yezinto ezinomthelela ekuncipheni kwamathuba omsebenzi futhi luqhuquzela ubugebengu obuhleliwe.